indaba leBhayibheli lami lingibuyisela kuEzra, kodwa bengithi sizofunda encwadini kaNehemiah isahluko sesibili soqala kuvesi number 1. Sisalinde eculo. Sinomhlobo onguJesu uNehemiah sizoqala kuvesi 1 isahluko sesibili sizosigcina kuvesi number 10 bese siqhubeke kuvesi number 19 sigcine kunumber 20. Uma sengiqeda ukufunda ngizocela ugogo Luke ukuthi asikhulekelele izwi uma sengiqeda ukufunda. Nehemiah chapter 2 verses 1 to 10 and jump to verses number 19 to 20. Isihloko sakhona ngesizulu kuthiwa uNehemiah uvunyelwa ukuvusa izingange zaseJerusalema. Verse 1. Kwathi ngenyanga kaNisani ngomnyaka wamashumi amabili ka-Arithashita inkosi, iwayini liphambi kwakhe, ngaliphakamisa iwayini, ngalinika inkosi, ngangingazange ngibiphe phambi kwayo. Inkosi yathi kimi, ubuso bakho bubipheleni lokhu ungaguli na? Lokhu kungukudabuka kwenhliziyo kuphela. Ngase ngesaba kakhulu. Ngathi enkosini, mayibe njalo inkosi, ubuso bami bungebiphe ngani lapho umuzi, indawo yamathuna awo baba uchithekile namasango awo ashiswe ngumlilo na? Yayisithi inkosi kimi, ukhala ngani na? Ngase ngikhuleka kuNkulunkulu wezulu. Ngathi enkosini, uma kukuhle enkosini, uma inkosi yakho inceku yakho ifumene umusa emehlweni akho, ungivumele ukuba ngiye kwaJuda emzini
wamathuna awobaba ukuba ngiwavuse. Inkosi yathi kimi, inkosikazi ihlezi eceleni kwayo. Uhambo lwakho luyakuba isikhathi esingakanani? Nokubuya kwakho kuya kuba nini na? Kwaba kuhleke enkosini ukuvuma ukuba ngihambe ngayitshela isikhathi esithile. 7. Futhi ngathi enkosini, uma kukuhle enkosini, manginikwe izincwadi kubabusi phesheya komfula, ukuze bavume ukuba ngidlule ngize ngifike kwaJuda, kanye nencwadi kuAsafa umlindihlathi lenkosi ukuba anginike imithi yemishayo namasango enqaba ehlangene nethempeli neyongange lomuzi neyendlu engiya kungena kuyo. Inkosi yanginika lokhu ngokwesandla esihle sikaNkulunkulu wami esasiphezu kwami. Ngase ngifika kubabusi phesheya kumfula, ngabanika izincwadi zenkosi. Inkosi yayiphume nami izinduna zempi nabamamashi. Kepha lapho umHoroni, uSanibhalathi noTobiya inceku yakwa-Amoni sebezwile lokho, kwaba kubi kakhulu kubo ukuba kufike umuntu ukufuna inhlalakahle ka-Israyeli. Verse 19. Kepha lapho uSanibhalathi umHoroni noTobiya inceku yakwa-Amoni noGeshemu wase-Arabiya bezwa lokho, basihleka usuku, basidelela bathi, yini lokhu enikwenzayo na? Niyakuhlubuka inkosi na? Ngase ngibabuyisela amazwi ngathi kubo, uNkulunkulu wethu uyakusiphumelelisa. Ngalokho thina zinceku zakhe siyakusuka sakhe, kepha nina aninasabelo nalungelo nasikhumbuzo eJerusalema. uJesu Kristu inkosi. Baba wengcwele, Baba unamandla onke. Nguwe izolo, nguwe namhlanje, uze kube phakade. Hayi nguwe uThixo emandulo, umhlaba ungekabikho. Wadala izulu nomhlaba, nolwandle nokukonke okukhona emhlabeni. Ungumsebenzi wezandla zakho. Sithi bayede ekuseni, Baba wethu onamandla, igama lakho ngundinguye. Igama lakho ngundikhona, ukhona nakule ndawo. Thixo wethu onamandla, siyabonga moya ongcwele, sibonga ubuhle bakho, sibonga uthando lwakho. Wafa ungenacala, wafela izono zethu. Sithi bayede ekuseni, Baba wethu onamandla wonke, nayo inceku yakho Nkosi senile. Baba wethu onamandla wonke uyayazi wena. uNkulunkulu wethu onamandla uyayazi wena. Moya wengcwele, uyayazi wena. Uyayazi Nkosi. Ikhandeka mihla nezolo. Ikhandeka Nkosi yami kwenza umsebenzi wakho. Khuthaze Nkosi, umqinise, umomeleze endleleni yakho. Nkosi yami angachafi. Moya wengcwele hlangabezana nezidingo zakhe, ngoba wena uThixo wazi inhliziyo. Bawethu onamandla onke, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyathandaza. Uthi Nkosi malime libandla egameni likaJesu. Lobu Sathane uthini ngegama linamandla, igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Bawo sithembe wena, moya wengcwele. Nkosi sithembe wena. Unamandla Nkosi okwenza konke. uNkulunkulu wethu onamandla, wena wambatha amandla njengengubo, akukho kohlulayo. Nakule ndawo Nkosi yakwazi ukuthi ukhona uzosithwala, sithwalele Nkosi nabantwana bakho sebefikile Nkosi kule ndawo. Wena wazi zonke izidingo zabo, bathwalele Nkosi kuyithwala esindayo egameni leNkosi uJesu. Baba siyabonga, sinikeza udumo manje kuze phakathi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu, siyambonga ngezwi lakhe.
inkosi sengathi ingabusisa ukufundwa kwezilayo. La esifunde khona sifunde ngendaba kaNehemiah. Ngikholwa ukuthi siyayazi sonke indaba ukuthi uNehemiah ubengumunye wabathunjwa bakwaJuda. Uma uqala lapha isahlukweni sokuqala indaba azabiphe ngalolu hlobo uNehemiah phambi kwenkosi izisho nenkosi ukuthi iyamqala ebiphile ngalolu hlobo and iyaqonda inkosi ukuthi akaguli kodwa manje iyabona inkosi ukuthi lokhu kubipha kwalomuntu kudabuka kwenhliziyo. Umbuzo ukuthi le nhliziyo kaNehemiah idatshulwe yini, ngoba sithola ukuthi lento le yenzeke ngomnyaka wama-20 alenkosi. Mhlambe bese kuphele 22 years uNehemiah esebenzela lenkosi engumphathi zitsha, esebenza endlini yenkosi. Inkosi imqaphela iphawula indlela ayiyona, indlela enza ngayo izinto. Isimazi noma egula ukuthi mayise nje uyagula, kodwa indlela ayibiphe ngayo yayiqonda kahle ukuthi akaguli lo muntu. Indlela asebenza ngayo ayikhombisi ukugula, kodwa indlela abukeka ngayo hayi ubiphile, usenkingeni. Khona lento emhluphayo and yazi yakhathazeka inkosi, yabonda imbuzi and ubiphe nje uyaqhubeka uyawenza umsebenzi wakhe uthembekile. Akaphumelanga eceleni athi hayi mhlawumbe angizuye emsebenzini namhlanje. No, waqhubeka umsebenzi wawenza ebiphe enjalo ngaphakathi ekujuleni kwakhe ekhala, and ukukhala kwakhe akakwazanga ukufihla, ngoba into eyenzeka ngaphakathi kwakho siyibona ngaphandle. Amen. Ayizovela noma kanjani. Izithi inkosi okuphumayo noma okungenayo akumngcolisi umuntu. Into engcolisa umuntu okuphumayo, ngoba kuphuma ukubulala nokufebe nazo zonke izinto ezibalayo inkosi ngaphakathi okuphuma kumuntu. Amen. Lokho kuhlale kusho ubaba umpostoli uNtsebane ethi umuntu mayeshumayela engcolile uyabangcolisa labo baba. Ngikholwa ukuthi lento eyisho inkosi uJesu ukuthi okuphumayo mangabe kuphuma kanti phuma enhlizweni nobufebe ngikukhipha noma ukubulala kuzomngcolisa ngoba kuyaphuma, kodwa okungenayo ithi inkosi akumngcolisa umuntu. Nakho ke lokhu ke hayi akakwazanga ukufihla. Ngiyacabanga ukuthi wazama ukusema endlini yakhe ukuthi akungabonakali kubantu ukuthi uyakhala. Indaba ke ukhala kangaka nje, ubipha kangaka nje, umbuzo ukuthi bekwenze njani, ubishiswa yini, kushona ingane yakhe kushona umkakhe khona ogulayo kwakhe akunjalo. Hayi angikholwa ukuthi kule minyaka yonke esebenzile inkosi bekungakaze ahlangane nezinkinga. Ngikholwa ukuthi ubeke wahlangana nezinkinga ebezingamhlupha, kodwa ayikho into eyamhlupha njengalento. Ukuthi mufika lapho umufuna lapho isahluko 1 makufika abafowabo abavele eJerusalema ubabuza ukuthi kuhamba kanjani entsalini kulabo basele eJerusalema bengathunjwanga. Ngiyacabanga ukuthi indlela ayibuza ngayo wayecabanga ukuthi mhlambe bazokhuluma indaba ezinhle, ngoba ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi babengekho TV, akazange azi ukuthi kwenzakalani, bengekho no newspaper. Kwakudinga ukuthi kubhale mhlambe noma inkosi noma ubani ukubhalela izwe ukuze kuhambe umbiko. Ngaphandle kwalokho hayi cha impela yayingekho imedia ngaleso sikhathi. Bathi mabephendula insale sele kwaJuda isehlazweni elikhulu, ngoba ugange lweJerusalema lubhidliziwe namasango ashisiwe. Yabona lapho asizi ukuthi mhlambe kukhona omndeni wakhe oshonile noma ofile noma into eyenzakalile, kodwa lithi iBhayibheli wadabuka kakhulu
wazila ukudla, wakhala kuNkulunkulu, wazikhalela enokuthandaza kwakhe uthandaza inkulumo eyakhulunywa uMose ukuthi uma bephambuka uNkulunkulu uzobadedela isithu ukuthi bathunde, kodwa uma bephenduka noma besemajukujukwini uNkulunkulu uzobabuyisa. Amen. Uma ekhuleka lo mkhuleko ukhombisa ukuthi uyamazi uNkulunkulu, ukhombisa ukuthi uyalazi izwi likaNkulunkulu. Angazi thina noma siyalazi izwi likaNkulunkulu, angazi noma thina singawukhuleka yini umkhuleko onjalo ukuthi sikhumbuze uNkulunkulu ukuthi usithembiseni, sikhuleka ngaliphi igunya, ngoba mhlawumbe bezophelelwa ithemba ukuba izwi likaNkulunkulu bengalazi. Athi angazi ukuthi ngizokhuleka ngithini. Mangaba kanti sekuze indlu kaNkulunkulu ebesithembile ukuthi iyona esikhuleka kuyo isishisiwe, mhlawumbe omunye bezokhuleka ukuthi uvume kanjani ukuthi ishise leli, kanti ishiswa nje ngoba bengaphakathi kuyona bonile. Ngoba noma ungahlala endlini kaNkulunkulu, uma onile uzoshiswa, endizathunjwa ngisho nezitsha zakhona. Ngamanye amazwi ngisho nalabo bantu ebebeyizitsha zikaNkulunkulu bethunywe uNkulunkulu nabo uqobo lwabo bathunjwa. Baya kuphi? eBhabheli, endaweni yesitha, endaweni kaSathane. Baya kuleyo ndawo la uNkulunkulu akhuluma khona kuAbraham, wathi suka ehlotsheni zakho. Ususiwe lapha, inzalo kaAbraham isusiwe lapho, kodwa mangaba sebona uSathane babuyisela khona, noma ke uNkulunkulu uvumela isitha ukuthi ababuyele khona lapho bekuthe mabasuke khona, ngoba basukile enkazimulweni kaNkulunkulu, basukile ebukholeni bukaNkulunkulu. Kwabiza ukuthi umntwana kaNkulunkulu akhale kuNkulunkulu, kwabiza ukuthi umntwana kaNkulunkulu kube olaziyo izwi likaNkulunkulu ukuthi lithini ngokuthunjwa kwakhe. Nokubuhlungu yena ubeseBhabheli esebenzise noma ethunjiwe, sebenzela inkosi la ethunjelwe khona. Njalo uma uthunjiwe uzosebenzela leyo nkosi ekuthumbile, angeke usebenzele enye inkosi kodwa ubuthunjwe ngenye inkosi, akwenzeki. Njengoba ethunjiwe nje yena, ngoba kuvuma uNkulunkulu, ngomusa kaNkulunkulu besalizwa izwi likaNkulunkulu. Okubuhlungu ukuthi laba kade besele eJerusalema bebengasalizwa izwi likaNkulunkulu, ngoba akukhona yedwa simzwa ekhala kuNkulunkulu noma ekhuleka kuNkulunkulu ukuthi njengoba sekubhidluzwe neindonga nje sizokwenza njani. Mhlambe kwabanye indonga zeJerusalema, umlilo kaNkulunkulu phakathi kwabo ubhidlizi. Ma ungasekho lo mlilo, zingekho lezo indonga, isitha singangena noma isikhathi siphi. Amadimoni kulowo muzi angangena ngesikhathi asithandayo, aphume ngesikhathi asithandayo, kodwa umuntu ebe ezibiza ngomntwana kaNkulunkulu. Kwenzeka kanjalo laba bahlezi eJerusalema, kodwa isitha besivulelekile ukuthi singenza noma yini esithandayo. Yikho ngolunye usuku mhlazane ngiphupha ungathi kuvulekile la ekhaya ngene igebengu, ngaqale ngicabanga ukuthi enhlizweni yami ngayisolti ngabe khona yini umnyango ovuliwe empilweni yami ukuthi isitha singangena. Kanti uNkulunkulu bengikhombisa noma ubesazi ukuthi cishe bekungafika igebengu, ngoba kulelo phupho ngaphupha into yokuqala engayenza ngasutsha on i-alarm ephushini. Mangiphaphama lapho ngangisebuthongweni impela ngaswitcha on i-alarm. Mangiqeda lapho ngakhuleka, ngisakhuleka nginjalo lakhala i-alarm. Okungukuthi kungenzeka ukuthi uNkulunkulu wayengixwayisa ukuthi kunegebengu ezizayo, cupha i-alarm manje. Kodwa mina into engaqale ngayisola ngathi mangiphupha lento kungenzeke yini ukuthi kunesikhali esivulekile ukuthi kungangena isitha, ngoba iBhayibheli lisitshela ukuthi lokhuza isela alizi kungekutshontsha nokubulala nokubhubhisa. Lelo sele ekhulunywa ngalo uSathane liza kungazelele umuntu. Yikho mangaba ngiphupha into enjalo ngiyacabanga uSathane ukuthi ngebe isela yini leli lizama ukuzomtshontsha kuzongena ngaphakathi kumuzi wami noma lizongena empilweni yami.
laba ke bebethi bahlezi eJerusalem futhi ngamanye amazwi ngabazalwane abakhulekayo kodwa bakhuleka nje izona zivinyini bakhuleka nje kunalento uSathane aziyo ukuthi hayi mina ngiyakwazi umnyaka ngiyayazi indlela engingena ngayo khona into efikile kulezi insuku ukuthi bekuhlala kushiwo kungayinaki lento ukuthi inkinga yomuntu wesifazane ila endlebeni uyalalela inkinga yakhe bengayinaki kangako lento sengiyacabanga sekuyafika kimi indaba kaEva ukuthi ngani ukuthi uSathane ayokhuluma noEva ayekukhuluma noAdam ngoba uSathane uyastadisha ubuthakathaka bomuntu njengoba sihlezi nje la enkonzweni silalele ukukhuluma kukaNkulunkulu uSathane ufuna ukubheka indlela angangena ngayo kuwe nami into engasiza ukuthi sihlale emkhulekweni wangena ngaleyo ndlela yokulalela kukaEva uSathane kanti inkinga yendoda umuntu wesifazane hayi manje sekungene sitha lapha umuntu wesifazane kaningi amadoda awiswa abantu besifazane kaningi abefundisi bayawa bewiswa abantu besifazane indaba ukuthi uSathane uqala lapha umuntu wesifazane ayokhuluma naye amconvince once uSathane waconvince umuntu wesifazane kulula ukuthi azoconvince umuntu wesilisa angiqondile ukuthi ke akube nokuxabana nokungezwana nokungathembani kubantu abashade cha ningangizwa kabi into engiyishoyo ukuthi uSathane uyastadisha umuntu nomuntu ukuthi abone ukuthi uthaka kuphi ikuphi la engangena khona la uNehemiah ke usetholakala bephile ubeshiswa ilamazwi awazwile ukuthi indonga zaseJerusalema zibhidliziwe namasango khona ashisiwe ngoba ngikholwa ukuthi futhi ubesazi isiprofeto sikaJeremiah ukuthi emva kweminyaka u70 bazophuma emthunjweni bambuyele ezweni lapho lalelo ekade belithenjiswe uNkulunkulu manje useyakhala ukuthi kanti sizobuyela kuphi la sizobuyela khona sobuya kunjani ngoba manje wagudluka endaweni kaNkulunkulu wagudluka wasuka ekungcoleni kaNkulunkulu kumele ubuyele back ulakhe lelo Jerusalem and kwathatha iminyaka eminingi sakhumbula noma iBhayibheli lithi 43 years yini ngisakhumbula kahle kodwa ngicabanga ukuthi ngaphezulu kwa40 kwakhiwa le Jerusalem noma le tempele elisha ngoba selibhidliziwe lakudala selibhidliziwe laqala kwathatha isikhathi eside ukuluvusa okuwukuthi badonke baqale phansi ushilo ugogo la efakazi ethi kanti bengakholwa yini mase ngifundisa ukuthi fanele ngivume izona wathi ngiqala phansi yilokho kukwakhe ithempeli ukuthi mawubona hey kwaselibhidlikile ithempeli lami ngiyakhumbula kukhona la I think it was last time or the time before the last ngithola ithuba lokuvuma izona kwafika kimi ukuthi angibhale nalezi esangazivuma ngazibhala sakhuluma kwaphela i-hour kuzama ukuthi kubhukheke enye idate ngoba manje inkulumo yami ayifithi kuleli hour ngoba manje ngambuleleka ukuthi angiqale phansi nalezi bengithi sengayivuma ngoba sekwakhiwa ithempeli kabusha amen and iqala phansi uqalwa lapha ku foundation and baliqala phansi lelo thempeli ngoba malibhidlikanga kwaba halfway isitha senza sure ukuthi le thempeli libhidlika complete ngokuphelele ngakho mawufuna ukulivusa uliqala phansi eqaleni ngoba selibhidlikile into ayenza kuNehemiah esekhulumile nenkosi wacela incwadi yemvume ukuthi abuyele eJerusalema ngoba ubesazi ukuthi kukhona izitha ezomvimba endlini angafiki eJerusalema and le tempeli lizokwakhiwa kuphela eJerusalema belingeke lakhiwe kwenye indawo into yokuqala bekumele ayenze ukuthi akabuyele eJerusalema
wathola incwadi imvume okuwukuthi ngolimi lwethu namhlanje singathi walungisa indaba yakhe noNkulunkulu ukuze amadimoni angabi nayo indlela yokumviba endleleni Amen. ukuyolungisa noma ukuyovusa lethempeli. Ngangakanani noma kukangaki ufisa ukuthi ubhale izono zakho uyivume kodwa uSathane akuvimbe. Kodwa manje uzama ukuthola imvume kuNkulunkulu uyokuthi wanyathela amadimoni. Amen. Ngokulungisa impilo yakho noNkulunkulu. Uthola le mvume angithi ubhala phansi izono zakho. Amen. Bese uyazivuma, uthola imvume yokubuyela eJerusalema. Thola imvume yokuqala phansi lethempeli, ulungise kahle impilo yakho noNkulunkulu. Waphinde futhi okwesibili, wadinga ukuthola imvume yokudlula kumuntu bekade gade emahlathi ukuthi athole phela izinto zokwakha ithempeli. Ngaleyo mithi leyo. Kushuthi ngamanye amazwi kudingeka i-equipment. And mayecabanga le ndaba yokwakha ithempeli, uyacabanga ukuthi ngiyayidinga i-equipment. And i-equipment esinayo amadolo nokungena emkhulekweni nokufundiswa. Siyayidinga leyo equipment. Amen. Ekuvuseni kwethu iJerusalema kabusha. Amen. Kuze kube indawo la uNkulunkulu ezohlala khona. Wayehlala kuleyo ndawo uNkulunkulu eqaleni. Balingcolisa ithempeli. Wathi uNkulunkulu angihlali mina lapho kunje khona. Mina kangihlala endaweni nje. Ngoba uthi niya kuba ngcwele. Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Amen. Leviticus 19 verse number 2. Sho kanjalo. Manje sebengekho ngcwele wathi ngiyayibhidliza le ndawo. Ngeke ngasho eqaleni ukuthi mongekho ngcwele uzobhidlizwa uyesikopweni ushe ngoba washiswa lapha. Lela Jerusalem uNkulunkulu wayazi ukuthi kwathatha iminyaka nemali eyishisiwe ukuthi lakhiwe. Waqala uDavid waqongelela imali ne-equipment yokulakha ngoba yena wengena kulakha uSolomon wayiqala walakha. Kwaba iminyaka khona kunjalo. Mhlambe nawe uyakhumbula ukuthi impilo yakhe eqaleni uyizamile iminyaka uvuma izono zakho kodwa kwahamba kwashelela uNkulunkulu wathi angihlale lapho kunjena mina. Udinga ukuyoqala phansi. Ulakhe kabusha lethempeli and kuzothatha isikhathi. Nanzi ke into ezokwenzeka. Lapha ku verse number 10. Ezra ke uyabuya njalo angazi kanjani. Mhlambe kufanele ngiyacabanga ukuthi lamavesi lapha ku chapter 9 kweEzra ikhona indaba kaTobiya noNehemiah. Sorry, yeah, noNehemiah ukhona kodwa futhi uTobiya nolokhoza noSanballat. Lapha verse 10 kuthiwa ngepha lapho umhoroni uSanballat noTobiya inceku yakwaAmoni sebezwile lokho. Kwaba kubi kakhulu kubo ukuba kufike umuntu okufuna inhlala kahle kaIsrael. Indlela yokuthi uIsrael ahlale kahle yayiyodwa ukuthi makubethe nethempeli likaNkulunkulu. Makube nento eqinisekisa ubukhona bukaNkulunkulu. Ukuthi inhlala kahle yomzalwane indlela iyodwa ukuthi makabe nomoya ongcwele. Phela nje ayikhenye indlela. Lo mzalwane uzothola inhlala kahle noma izimo kulomhlaba zizimbi. Lize iBhayibheli lisitshele ngokuthi we find peace which surpasses our understanding. Sithola ukuthula okudlula abangakwethu. Ngoba uyombona umzalwane ubone uzazi inkinga zakhe. Ubone ubunzima ahlangabezana nakho. Kodwa manje nomoya ingcwele uzothola futhi enokuthula at the same time. Hlala kahle yomzalwane ke leyo. Into emhlalisa kahle kuzona into zalomhlaba. Into emhlalisa kahle ngokuthula umoya ingcwele kaNkulunkulu. Lapha ke sithola ke abantu abaqhamuka izizwe eziwu2. Sebeza ukuthi hayibo khona umuntu ovusa indonga
zaseJerusalema akubanga kuhle kubona. Hayi ngeke kube kuhle mawuqala uthi wenza umsebenzi kaNkulunkulu. Mawuqala ukhonza uNkulunkulu ngobungcwele ngeke kube kuhle. Mina ke ngiyalazi ngomsaka kaNkulunkulu bizo lami. Kodwa kungithatha isikhathi eside ukuthi ngiqale kulona. Ekuqaleni kwami ukuthi sengizogcotshwa ngiyakhumbula ukuthi indlela yabayinkulu ngayo yangimangaza. Isitha indlela esamelana ngayo nokuthi ngigcotshwe ngiyamangaza. Njengoba kwabakubi emehlweni kaTobiya beno Sanbalati. Nakumina ke ubaba khona uTobiya noSanbalati basekhona namanje. Nakwena futhi bakhona. Uma ukuthi yamfuna uNkulunkulu. Ngeke ubabone bangomfuna uNkulunkulu. Yakhumbula namanje leyo nto isekhona kodwa ngiyambonga uNkulunkulu. Elithi iBhayibheli ngabantu Amos 3:7. Ayikho into uNkulunkulu ayenzayo noma engathi avumela ukuthi yenziwe noma ngithi ayenzayo engayitshelanga ingcuku zakhe. Lisho kanjani iBhayibheli? Khumbula cishe 2 weeks back bekumsombuluko. Mangivuka ngivuka nephupho ukuthi umsebenzi miningi emsebenzini. Boko mayikhuleka lapha ushilo ukuthi ngiyakhandleka. Same day cishe ngalala mhlawumbe ngabo 1 basekuseni ubhizi umsebenzi umsombuluko. Ngangiphuphe kuyisona kuzoba umsombuluko. Hayi ke kulelo viki ithi naleli lidlule bekunzima. Ngiyabona ukuthi sitha besizama kakhulu ukuthi sibe nokuthi ngingatholi ithuba lokusebenza kaNkulunkulu. Tobiya ke lo noSanbalati. Ngazi ngayithola ngivukelwa ngiyakhumbula futhi okunye. Ngaphupha bekufanele ngiye kwenye indawo. Ngaphupha lapho ngazi ukuthi kunedemoni ebeli-assigniwe kimi ukuthi lizongihlasela ngathi angisayi lapho. Angibanga ngisayi. Ngicabanga ukuthi kudlulile lokho. Ngayibona lento seyenzeka. Sengihlaselwa. Ngihlaselelwa ukushumayela. Hayibo. Cha impela futhi hayi ukuthi kuhlasela abantu abangakholwa. Hayi cha. Akuhlasela abantu abangakholwa. Inkosi uJesu abantu abayithuma esiphambanweni abayisesiphambanweni abefundisi. Abapristi abakhulu, hayi abapristi nje, abapristi abakhulu. Futhi nawe ke qonda ukuthi uma usufuna uNkulunkulu uzohlasela abazalwane. Labo tuhamba nabo. Labo YouTube. YouTube. Ngihlasela ujumayela bikani. Ngahlaselwa. Yebo. Kodwa kasidlule lapho. Ngizama mina ukuveza ukuthi oTobiya monke waqala wathi uyovusa ugange. Olufile. Bazovuka. Bebethule sonke lesi sikhathi. Sizwa ngabo Daniel, sizwa lokho nalokho, asizwa lutho ngoTobiya. uTobiya uvuka mase Tobiya uvusa ugange. Lapho ke bevuka khona uTobiya yakhe. BenoSanbalati. Abantu laba bezizwe ezahlukahlukene. Umsebenzi wabo wokumelana nokuvuswa kweJerusalema. Namhlanje bakhona uTobiya. Qala ke wena uvuma izono zakho ngokuthembeka. Into engikutshela yona mina ukuthi bazovuka. Yabona lokho ngiyaqinisekisa. Mabe ngakavuki awuzibuza ukuthi kanti kwenze njani kimi. Mabe ngavuki ayozibuza ukuthi ngisahamba ngakho yini. Makwaqala wahamba ngakho. Hayi bazovuka na kanjani. Bazokuvukela. Labo kade bathembile impela bazokuvukela. Kodwa kungcono bathi abazi kangcono forewarned noma umuntu osexwayisiwe ungcono nomuntu oqhubwayo. Njengoba sihlangene ngala kule ndawo sizoxwayisana
sizothola amazwi kaNkulunkulu ukuthi yini esingayilindela. Inkosi uJesu yasitshela yathi emhlabeni nizoba lusizi. Yabona manje ngabantwana bami. Mungumntwana kaNkulunkulu kulomhlaba uzoba sizine uTamasa. Hayi bakhona befundisa abathi uTamasa sizobusa cha umbuso wethu yeza awusiyona lelizwe. Amen. Owethu yeza. Lapho sobusa kuphakade asalambi asomi sihlezi enkosini. Kodwa into engifuna ukuyisho namhlanje ukuthi bazalwane kulukhuni ukungena ezulwini. Hey kakhulu. Kulukhuni ukungena ezulwini. Amen. Ithi inkosi imikhuluma entshumayelweni yasentabeni. Muzobuyela emuva lapha ngabantu uverse 3 kaMateyu 5. Muthi inkosi yathi bona isiquko yakhuphukela entabeni. Abafundi bayo bayilandela. Okuwukuthi le ntshumayelo yayishunyayelwa entabeni. Yayishunyayelwa kubafundi. Hayi esiqubini nje. Lapha kulokhuzo kusahluko 7 verse 13 no verse 14 ithi inkosi uJesu phikelelani ukungena ngesango. Ithi baningi baza. Hey Nkosi yami. Cha ngikhuluma abantu abazama mina ngikhuluma ngabasezweni abangazami lutho. Angikhulumi ngabazalwane abakhonza uNkulunkulu kodwa bebenza ingane kwabo. Mina ngikhuluma ngabazamayo mina. Ngikhuluma ngabavuma izono zabo. Ngikhuluma ngabazama ukuzingcwelisa. Ngikhuluma ngabafundi bakaJesu. Jesus. Ithi inkosi baningi bayazama kodwa bayehluleka. Ayakuthabazana. Bayazama. Ngeke ngaveze eqaleni lapha ku-intercession. Ngathi kunevesi esithanda kakhulu, siyathanda nokushumayela ngayo. Hebrews 11 verse 6. Kunendawo la yokugcina singajwayele ukuyigcizelela. Sijwayele ukusho ukuthi akwenzeki ukuthi uNkulunkulu umthokozise ngaphandle kokukholwa. Bese sigcina la. Kodwa ivesi lona ligcine la. Lithi ngasekugcineni umuntu mayiza kuNkulunkulu akakholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi wabanjani. Ungumvuzi wabamfunayo. Amen. Kusho ukuthi noma ungakholwa ma ungamfuni ngeke akuvuze. Kuya ngokuthi indlela omfuna ngayo yile ndlela uNkulunkulu afuna ukuthi umfune ngayo na. Ngoba wena ngokwakho ngathi uyamfuna. Omunye uye enkonzweni uthi mayile enkonzweni acabanga ukuthi ukumfuna kwakhe lokho. Cha. No. Umfune ngale ndlela alindele ukuthi umfune ngayo. Uthi ngifuneni ngisenokutholwa. Ningibize ngiseseduze. Amen. Omubi yana mawuzazi ukuthi umubi. Hey Nkosi. Step soqala ethi ashiye indlela yakhe embi. Abuyele kuJehova ngoba uyokwenza ukuthethelela kukhulu kulomuntu. Hey Nkosi. Omfunayo hayi nje ukuthi ujatshuliswa ukuthi unobufakazi. Ukuthi ngijatshuliswa ukuthi mina ngiyashumayela. Ngijatshuliswa ukuthi mina ngiyaprofeta. Kunabaprofeti abazothi ithi inkosi uJesu abanye bazothi hayi thina saprofeta egameni lakho sakhuleka kwaphulukiswa abantu athi sukani kimi mina benze bokubi angikaze nginazi. Ngoba omunye ngaprofeta kanti uprofeta ngomoya kaSathane. Omunye ngashumayela kanti ukushumayela ngomoya kaSathane. Amen. Ithi inkosi angikaze ngikwazi kusukela kwaseqaleni. Ngoba noma ngabe kuthiwa inkosi yake yakwazi sithe ugange lwaseJerusalema lwaqala phansi ukuvuswa. Okuwukuthi noma ngabe kuthiwa ke wake wakwazi akasakwazi. Uma ubheka incwadi ka uHezekeli uma ubheka isahluko 18 uma ubheka cishe lapha ku verse 19-20 uthi ungaqala eqaleni kokuhle uyizwa kahle uma uqala eqaleni. Uthi uNkulunkulu uma umuntu esenza kahle
khuluma umuntu owenza kahle phambi kaNkulunkulu bese ngasekugcineni athembe ukulunga kwakhe abese one phambi kaNkulunkulu uthi uNkulunkulu uzokhohlwa izona zonke izinto ezinhle azenzile lo muntu bese kubalwe ububi bakhe yikho ke inkosi izothi angaze ngikwazi ngoba usekhohlwa yona yonke into soyenzile uthi futhi nomuntu owenza kabi ma ebuyela kuNkulunkulu amfuna uNkulunkulu noma ke lingakubeka kanjani thamfune kodwa ashiye izono zakhe lo muntu enze okuhle phambi kaNkulunkulu uNkulunkulu uzokhohlwa yibona bonke ububi bakhe lo muntu bese kubonakale okuhle okuzokwenza ukuthi uSathane lo osimangalela ubusuku nemini yothi uyafika phambi kaNkulunkulu athi uNkulunkulu angikwazi lokho okukhulumayo akukho emabhukwini ami ngoba usekhohlwe ikhona konke okubi okwenzile ngoba iJerusalema leli usuliqale kabusha awukhanga phakathi awushonga ukuthi hayi mhlawumbe lawa kwaphelela halfway no isitha salibhidliza kwaphela yikho ngikholwa ukuthi kimi kwafika ukuthi nalezi bengithi ngizivumile angiphinde ngiqale phansi ngizivume kuze kuphele isikhathi ngidinga ngibhukhe esinye isikhathi futhi qala nje umuntu oqala nqa kwa ukhona ngobani ngifisa ukuthi uNkulunkulu akhohlwe ikhona konke kube ngikwenzile bese qalwe phansi iqalwe ipage elisha suswa yonke into eyake yabhalwa phansi ngami kusale okuhle kusale okusha kuvele okusha okokuqala kudlulile lisho kanjani iBhayibheli bheka okwaqala kudlulile sekuvele okusha yilokho ayekhalela ekubiphela uNehemiah ukuthi hayibo kanti ngihleli la indonga zibhidliziwe asekho kufanele kuyoqalwa phansi wayithola imvume wavinjezelwa khona kunjalo kwakhona abaphatheka kabi lapha kuverse 10 kwaba kubi kakhulu kubo ukuthi kufika umuntu ukufuna inhlalakahle kaIsrael verse 19 kuthiwa lapho Sanbalati Sanbalati umhoroni noTobiya inceku yakwa-Amoni noGeshemu wase-Arabia bezwa lokho basihleka usuku babaphatha kabi babenza inhlekisa ngesikhathi inkosi izovusa iJerusalema kabusha iyosifela esiphambanweni leli eJerusalema kusakhonza manje kulona noma ke akuselona leli esibhekile lapha kwaIsrael sekukhulunywa ngale Jerusalema manje inhliziyo yami yakho Nkosi mase izovusa ngokuthi isifele esiphambanweni benze njani bamhleka usuku nayo inkosi yavukelwa yabona uTobiya noSanbalati bamhleka usulu bamthwesa umqhalo wameva ngenxa yami nangenxa yakho basidelela hayi ngoba bayidelela inkosi bathini yini lokho nikwenzayo niyakuyihlubuka inkosi na uqala kwakho kuyovusa loligange ukuhlubuka uSathane moshlubuka uSathane azokuvukela amadimoni nazo zonke ikhonzo zikaSathane ngoba ukwenza kwabo lo msebenzi kwabacacela laba bayikhonzo zikaSathane ukuthi isenzo sabo sikhombisa ukuhlubuka inkosi ekade bephansi kwayo sikhombisa ukuhlubuka uSathane ekade sebephansi kwakhe ngoba kuyovuswa lezi ndonga uma uqhubeka nalencwadi kaNehemiah umufunda kuEzra uzoyithola into eziningi ezizanyiwe zizanywa yilabo Sanbalati kwaze kwabiza ukuthi masebelakhe ithempeli umuntu abamba isitina ngalesandla
Nkosi yami. Inkemba ngala ubheke isitha. Ngiyavuma izono zami ngala. Ngiyayilungisa impilo yami noNkulunkulu ngala ngihlome ngazo zonke izikhali zikamoya. Ngoba ngizothi ngisabheka ukuthi ngivusa loliganga. Ngivuma izono zami bese isitha mhleze bekhona la sengibamba khona. Yikho lithi iBhayibheli ke ungumvuzi walabo abamfunayo. Uthi uqala uvuma izono zakho ube wenza isiqiniseko sokuthi uhlome ngazo zonke izikhali zikamoya, hayi ezenyama. Ngoba asilwi nenyama negazi. Kodwa silwa nemibuso yalomhlaba esemkhathini. Lembuso le athi uDaniel lapha kuDaniel 10 mayikhuleka impendulo akangayithola. Day number 5 isikhathi somusa lutho impendulo. Day number 7 ukuphelela lutho umusa. Day number 12 lutho impendulo. Day number 21 uyakhuleka lo muntu usemkhulekweni lutho impendulo. Day number 24 fika ingelosi. Yathi umkhuleko wakho uzwakale ngoday number 1. Kodwa impendulo isikhathi eside. Ngoba ile mbuso ke elithi iBhayibheli siba nayo ke leyo. Ithi ngelosi ngabambeka lapha na inkosi yasePeresini, idimoni lasePeresini. Kwaba nempi emkhathini. Kodwa uDaniel ngoba waqhubeka nokukhuleka ngolwa ukuthi wayipha amandla into esemkhathini angayiboni. Ngokuqhubeka angagive up emkhulekweni. Ngamanye amazwi wahloma ngokuyokhuleka. Ekuvuseni kwakhe lethempeli ekuvumeni kwakhe izono eqhubeka nomkhuleko nokufundiswa. Awuthi ngoba mina izono zami sengiyibhale phansi ngivusa indonga ngokuvuma izono zami. Ngoba ngesikhathi angithi izono zodonga. Ngesikhathi usibhala phansi uyozivuma uyalibhidliza lokudonga. Ucaba indlela eJerusalema. Indlela eyokulethela ukuthi uhlale kuNkulunkulu noNkulunkulu ahlale kuwena. Ngoba ithempeli iJerusalema esesinalo ileli. Yebo, khona iJerusalema esilindile. iJerusalema elisha. Lapho kobe sekuvele khona umhlaba omusha. Kodwa umzimba wethu uyithempeli kaMoya Ngcwele. Iyona ndawo uNkulunkulu ahlala kuyona. Ngaleso sikhathi ubesaziwa ngokuthi usethempelini. Besazi ukuthi mabekhuleka besethempelini uzobeza uNkulunkulu. Kodwa manje nali ithempeli. Mawukhuleka uNkulunkulu usethempelini noma uNkulunkulu ekuwe nawe uNkulunkulu uzokuzwa. Ngoba ungumvuzi walabo abamfunayo. Hayi mangabe umfuna uzokuvuza. Ukuthi uzokuvuza kanjani namangazi. Indakashongo kulelo verse ukuthi uzokuvuza kanjani. Kodwa khona ungumvuzi wabamfunayo. Kumele ukholwe moya kuyena. Okubuhlungu ukuthi lithi iBhayibheli amadimoni ayakholwa azathuthumele futhi. Yikho lithi iBhayibheli ke ungumvuzi wabamfunayo. Ngoba ayathuthumela yakholwa amadimoni kodwa akamfuni. Umehluko phakathi kokukholwa kwakho nokwamadimoni ukuthi yithuthumela phambi kwaNkulunkulu obumfuna. Ngoba wona noma ngamfuna ngeke amthole. Yikho lapha kwizange ngicela 56 ukuthi mfune nesesela ukuthola lembizo eseseduze. Omubi ashiye indlela yakhe. Umbiza useseduze. Amadimoni akekho eduze noNkulunkulu. Akakwazi ukumthola, wena nami sisenalo ithuba lokumthola. Umehluko phakathi kokukholwa kwami nokwakho nowamadimoni ukuthi wena nami sinalo ithuba lokumthola uma simfuna. 1. Okwesibili siyazi ukuthi masikholwa 1. Okwesibili simfuni uzosivuza. Kodwa masingamfuni singumhlobo wezwe ngiyasivuza. Sesifike emaphethelweni endaba. Ngizocela ubakushelele asivalele ngokukhuleko. Egameni kaJesu Kristu siyabonga ukukhuluma kwakho, siyakubonga Jehova ukwambula izwi lakho. Siyabonga Jehova, Thixo
siyezwa ukukhuluma ezwini lakho ukuthi uma sizibuyisa izimpilo zethu, isitho esingusathana sifuni, siyavimba, senza imizamo yokuthi singaphumeleli, yokuthi siphambuke endleleni yakho. Kepha uma sithembela kuwe, sikufuna imini nobusuku, siyakwazi ukuphumelela. Siyezwa ukhulunywa ngoNehemiah, owayedabukile emoyeni, edatshukiswa ukuthi izindonga zaseJerusalema ziwile. Uma esefuna ukuyolivusa, zavuka izitha ezazithule iminyaka. Nakithi Jehova ngosulungileyo, uma sibheka ezimpilweni zethu, kakhulukazi ngesikhathi samanje, sesihamba ngombono wasentabeni kaJehova, kuyabonelela, siyababona bekhuluma Jehova ngosulungileyo. Abanye bathi sigqilazekile ngendlela esesiyilandela. Ubheka omama, indlela abagqoka ngayo, kuthiwa bagqilazekile, kuthiwa bahamba ngendlela yakudala. Kepha siyazi Jehova ngosulungileyo ukuthi wena uNkulunkulu omdala wey'nsuku, wena kumele ukhonzwe ngaso sonke isikhathi. Zikhona-ke namanje izitha, kepha phezu kwalokho noma zikhona, sithembile ukuthi wena uyokwazi ukusisiza ukuthi usinqobele konke, njengoba wamsiza noNehemiah, waqhubekela phambili. Zikhona izitha, bemkhuluma kabi, behlekisa ngaye, bethi ngisho ugange bengaluvusa, ziyofika iy'mpumushe zivele ziluwise nje. Kepha Jehova umsolungele sihlale ezimisweni zakho, noma sihlushwa, siqonde ukuthi ukuhlushwa kwethu sihlushelwa ukuthi sazi izimiso zakho. Siyabonga Jehova umsolungileyo ngezwi lakho. Siyathemba ukuthi uma seluwile lizokwenza umsebenzi. Siyabonga-ke nomholi wethu osipheyeni ubabujani ukuthi ukhulume ngaye. Siyabonga ukuthi umgcine Jehova umsolungileyo, yena nomndeni wakhe, ubagcine bephephile ngaso sonke isikhathi. Ukwandise ukukhuluma kwakho ngaye Jehova umsolungileyo, ukuze adlulisele lezi ndaba ezifana nalezi ebandleni lonke. Siyabonga-ke nabazalwane abafikile bezolalela izwi. Siyathemba ukuthi-ke luwenzile umsebenzi ngokukholwa. Siyazi Jehova umsolungileyo, sophumelela. Siyabonga ngoJesu Kristu.